Nkulunkulu wokhokho bethu, Nkulunkulu wamakhosi ohlanga nezizwe zonke. Siyabonga Nkosi ukusivusa ebuthongweni ebesibulele. Amaphupho awukufa Jehova akazange asehlele. Noma siyizoni Nkosi awuzange usidele. Abanye Nkosi bayizidumbu abanye sebesemajele. Iyona imilomo eyinkulungwane esiyiswele yokuba sikubonge guqabadele. Sibonga Nkosi uthando osithanda ngalo. Njalo Jehova usipha ithemba usipha iziyalo. Izitha zethu zichithile ngeyakho ingalo. Wabe sewusikhusela ngaphasi kwephiko lakho lomusa. Baningi Nkosi abebefisa ukuyibona le nsansa yokusa yababamba imithende sabafikela nesifingo. Siyabonga Nkosi ngezilingo. Ngaphandle kwazo ngabe sakukhohlwa ubukhona bakho. Bheka nje ukuthi ngawa isipunu sesimemeza igama lakho. Bazoba khona Nkosi abazobonga impumelelo. Babe khona mhlambe nabazobonga ingcebo. Nenkosi yakaMbotho Jehova yakubonga uyephulela isigwebo. Abaningi mhlambe bazobonga ukuthi wabavusa sebefile. Mina Jehova ngibonga nje ukuthi ngilala ngidlile. Ngibonga nokuthi khona umpheme wokufihla ikhanda. Bazoba khona nabazobonga ukuthi emazweni akubo wabalanda ngayo Jehova insika yomlilo. Kodwa Nkosi sisonke singabantwana bakho sibonga impilo. Sibonga nje nokukubonga Nkosi. Thixo wasebuhleni bamaNazaretha. Amen.